Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe kona le channel uphinde uklike ibell for ama-notification. Namhlanje kwivideo yethu sobe sikhuluma ngayo lapha ne-Durban Gen. If umbone Durban Gen impela namhlanje uku-update ngendaba engekho mnandi futhi indaba ezokuphatha kabi futhi zikushiye ujabhile. Kuvela impela indaba engekho mnandi eveziwe lapha e-entertainment industry. Baveza ukuthi Stained Glass Production isixosha amanye ama-character actor khona lapha kwi-Durban Gen. Remember Stained Glass Production company producer even isho zalo iphindi producer futhi ihostela nayo lapha ne-Durban Gen namanye ama-soap. So ke ngoba sikhuluma impela silahlelwe lapha nama character u3 khona lapha kwi-Durban Gen. Oqala nguye lapha uLihle Dlomo odlala indawo kaDr Precious Dlamini. Kube uye lapha uSifiso Sibiya odlala indawo kaBaba uDube. Kube uye lapha uThulani Shange odlala indawo kaDr Mandla Ngcobo. So ke uLihle Dlomo odlala indawo kaPrecious Dlamini benaye lapha uSifiso Sibiya odlala indawo kaBaba uDube akufela ukuthi yini bexoshiwe. Kodwa lapha uThulani Shange odlala indawo kaMandla Ngcobo yena bavezile ukuthi ahlahle beyini inkinga noma izobe bengayivezanga inkinga ephelele kodwa bashila ukuthi indaba yama contracts benokugejana khona phana ngokungavumelani kahle ngendaba zama contracts. Remember ukuthi uThulani Shange wa-actor khona phana kuZalo nakuzalo bekuneyinkinga and wabuya and wathi mayibuya kahlala ngesikhathi wabese ehamba wazojoyina yona phana iDurban Gen. So ke kumele uyibuze umbuzo impela uthi why nakuzalo impela engahlalanga na kuyo futhi Durban Gen akahlalanga cause impela ujoyine nje and kuphinde futhi kwavela ezinye futhi indaba futhi engekho mnandi zakhe lapha uNtando Ncube. uNtando Ncube simazi ngegama lika Sibusiso Dlamini khona phana kwiDurban Gen. Na ikuvela impela ukuthi uzohamba kodwa kwakhe kade kwavela and futhi okwakhe impela ukuhamba kwakhe ngathi impela icontract bisiphelile. Lezi indaba ezibhlungu impela futhi iDurban Gen cause uyabona ukuthi maningi kanjani ama characters ushiya khona kwiDurban Gen. So ungakhohlwa ke impela ukuthi ulike uyazi mina ngikhona for wena ngama updates. Danke ngiyabonga.